back to reality, back to the roots. Ngaphansi kweqembu kaKhuzana wena mase ubona usukhuzana uqobo lwakho cha awusiukhuzana. Engifuna ukusho bafethu nakho isicelo sami. Mangaboni asibona ukuthi usudume kakhulu okanye usiyakusinda umsebenzi ukuthi ube induna. Shiya phansi udedela abantu abasha. Udedela amalunga amasha. And maqedwe ukudedela amalunga amasha wena awuzingaziboni wena subaluleke kakhulu ukudlula lo muntu osekhethwa abantu. Welcome to uNJOKO Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Aloka ngene njalo amazwe enduduzo kubalandeli bamaskandi emva kokudlula emhlabeni ngehluku kumlandeli obeyishoshovu sikaMaskandi kwezendlamlenze uveza uthando Khumalo obephinde ke abe yinduna yabalandeli eGoli kubuye ukuthi udlule emhlabeni ngokudutshula endaweni yaseFosloras. Sanibonani ngenibingelele ngiphinde nginamule kuphina kuphi la nibona khona le video mangokuqala usijonele Khasi wamulekele igama lami ngosibonga konke owakandwanda baqemeke ingozi engeqwana abalandeli kanye nabathandi bamaskandi emva kokudlula emhlabeni kweshoshovu sensizwa uveza uthando Khumalo obeyingxenye ke yabalandeli baKhuzana. Abantu ke abaningi lesenzo bathe basimatanisa nombango kaMaskandi kanti ke uveza uthando lo ube isilomo sabantu. Kuyacaca ukuthi ke ube umuntu othandwa kakhulu ngabantu kanti ke ukudlula kwakhe emhlabeni kushiye inhliziyo zabantu abaningi izilimele kanti ke noKhuzani naye uthe wadluliswa amazwe enduduzo. Uvuke waposta ku Instagram emva ukuthi ezwe ngalesigama ukuthi ke kunzima sizwe sama Blue Nation namhlanje ekseni sivuke ngeindaba ezingezinhle zokushiwa emhlabeni enye izinduna zakwaGuqa ebihola abantu khona lapha eGoli. Lezi izindaba ke ezingakholakala futhi ke ezishaqisayo ukuthi ke umfoka Khumalo kaseyophinde simbone ubhlungu esibuzwayo bungaphezulu kokwenza ukulahlekelwa elinye lamalungu ethu ebelingagcini ngokuba yilunga kodwa ke kepha belibuye lihole noma libe umholi weqiniso. Ngithi ke emndenini izihlobo abangani kanye nama Blue Nation wonke ngithi ke alwehlanga lungehlanga asilale ngenxeba uNkulunkulu yena obehlelela ukuthi ke ngalesikhathi uveza uthando uyobe esengakuwe yize ke bekungemukeleki kepha ngithi ke qinani asinakwenza lutho aseke efaka inhliziyo eyitshengisa ukuthi ke uphukile ngokomoya. Lapha ke wasethi ke wafaka enye yamavideo la awayikhuluma khona ke uveza uthando kwenye yama meeting kanti ke nabalandeli bamaskandi bonke nje batshengise ukubumbana bazwakalisa ke okungenami ngaludaba base bekhuza ke lesenzo sokuthi ke ake kube phansi ngokudutshulwana bakithi khona la endimeni kaMaskandi. Bona ke bathi basola ukuthi lesenzo basimatanisa nombango wobulandeli noma nombango kaMaskandi bathi ke ake zime izimpi kuMaskandi kanti ke nathi sizwe iDemita sithi ke dudu emndenini nize niduduzeke nakoza kwabo kanye ke nabo bonke abantu abebesondelene naye umfowethu uveza uthando sithi ke alehlanga lungehlanga niduduzeke inkosi ibe nani. Kanti ke mahlabela phambili sizokhuluma ngezi kaNJOKO kanti ke sizokhumbula ukuthi ke ngeviki esisuka kulo uNJOKO ukhiphe enye yealbum yakhe lapho ke wasededela nenye yevideo ipromo laphana kanti ke abantu abaningi ibe sibasusela umsindo leyo promo la okuvele kwaqhubwa khona umsindo emva kokubonakala kwezithombe ezingezinhle ekhona lapha evidweni bathi ke abantu abaningi uNJOKO engazuthi upromoter uCansi kanti ke bathi leya video ngokwamaskandi bona bathi bayibona ngazuthi ke ayitshengisi ke ukuhlonipheka njengoba bathi uMaskandi bawuthatha njengomculo wesintu futhi ke ohamba nokuzotha. Bathi ke uNJOKO laphana engazuthi ke nje ubezenzela ivideo yocansi hayi ukuthi ke ipromo leya kanti ke uNJOKO ubeseyiphendulela ke kulawo mahlebezo wasetshela abantu wathi yena akayiboni into errong ngaleya video njengoba sokhumbula ukuthi ke uNJOKO ukwangeniswa esibhedlela emva ngoze emehlele ngaphambi kuba alonche noma adedele album yakhe. Uthi ke uvele wathi mayibona lento enkundleni zokuxhumana wavele ke wagxumela phezulu embedini lapha esibhedlela emashidini wathi ke udokotela abamdedele njengoba bebona ukuthi ke engazuthi ngaphandle izinto ayihambi kahle. Uthi uNJOKO into ejwayele ukwenzeka le kweminye yemculo futhi ke uthi yena ukuthatha njengento engasinkinga kodwa ke ubuye washo ukuthi ke amanye naye amasinzi wabonile ukuthi ke engazuthi
ukuthi anokuluma lumela, kodwa ke wathi ke into ekhona le kweminye imiculi yenziwa, futhi ke uthi ubenga promote ucansi nomkhuba, kodwa ke abantu abamxolele yena nje into ayicela kubantu ukuthi ke bamsupport kuphela. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ingane zakwethu, ake ngizwe ukuthi ke nina ngabe nithini ngaloludaba lukaNjoko, ukuthi ke ngabe nithi i-right yini le video kaNjoko, abantu nje bayamsukela uNjoko, noma nithi cha akhamselani nendlela yokusiphatha khona la emculweni wesintu. Kanti ke abantu abaningi sokhumbula ukuthi baye baba nokukhala laphana besho ukuthi ke engazuthi ke le video ayifanele ngisho ukubukwa izingane ezincane, njengoba ke uNjoko ubonakala enenye intokazi laphana efake nengubo zangaphansi, kanye nayo le ntokazi ifake ingubo zangaphansi, beqopha ke lo kade beqopha. Kanti ke mina sengiphuma kanje, asivele siqede le ndaba khona lapha kwi-comment section, asiphinde futhi ke sihlangane evidweni elandelayo. Ngithi mina ke nazoka.